Yazi uMzilikazi, kunento esengidla iminyaka ngeminyaka enhliziyweni yami. Angazi noma lesikhathi engifuna ukuyikhuluma ngaso si-right yini. Usanda kushona nomyeni wakho, ngike ngenza izinto ezingalungile. Umqondo wakho uhlakazekile. Angazi singenza kanjani ukuthi siyidlulise siyibeke emumva. Akuyona into engijwayele ukuyikhuluma leyo. Asikho isidingo futhi sokuthi uyikhulume. Kepha wazi kahle kamhlophe ukuthi isazelo sidla umniniso. Indlela obungibheka ngayo ibikusho konke ukuthi ngimubi kangakanani. Ngokukuthatha ngikusondeze eduze kwami inhliziyo yakhe ingekho lapho. Wena ubona sengathi le nto wayenza yakwenza umuntu omubi. Yebo ngangimubi. Kepha wafika wena kumina. Sakwenza sasikwenza yebo kodwa iqiniso limsulwa ukuthi ukufika kwakho kumina awukaze ungithande. Ungitshele uma ukuthi wakangithanda. Wawufuna ngenze njani Nqobizitha? Kwakuphakathi kokuthi ngiyangena ngiyasithola leso sinkwa sey'ngane zami, ngiyaphuma ngiphuma ngenalutho. Kwangelona uthando lolo. Wena nje wawufuna ukungilawula. Mzilikazi kaMashobane, uyazi nawe wonke amadoda indoda isifa izama. Nami ngangiqobela umuzi wasekhaya ngibe nonkosikazi. Usuke la wafuduka wayohlala le eMgungundlovu. Ukubuya kwakhe eMaritzburg wabuye usushadile. Okwangona umoya kakhulu wabuye ushade nomuntu owumngani wami. Ngamhla ufika ungqongqoze endlini. Ngaba nethemba elikhulu kanti cha, ngishaye phansi kwasho uNqothule. Mina nawe sifuna into engafani.